And of course, I am not alone. And it's a new season, season 8. Sanibonani. Ngangiliphatha before. Ngase ngiliyekelela kuye ngimnikeza amandla. Okay. So awusaliphathi manje. Ngisaliphathi ngoba seliphathwa nguwe. Why ngisho njalo kunabantwana abasema-universities abaseyikolweni, kunabantu abasebenzayo mara abanganalo lolwazi lolwena onalo. Abacanga ukuthi umngoma nje konke or uyinyanga nje konke, or abacanga ukuthi meqale ube isangoma before uzoba yinyanga. Angazi noma uyangithola yini baba. So ngendlela oqeda ukuyichaza ngayo iyangijabulisa, but ke besingekho lapho bengibuza nje ngeshoba ngisangena lapho sesiya kubeka ke manje. Awukusondela kushoba lenkonkolo sike sidlalise le show sibone ukuthi lokho ofuna ukwenza ngeke kwenzeke yini ngoba aseke sinye isikhathi manje. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munches and Thoughts. My name is Phathanani. I am your chef, and of course I am not alone. And it's a new season, season 8. Sanibonani. Awu nathi siyabingelela. Ninjani bantu abahle? Yazi ukuthi ngiyajabula bangihlezi namadoda abantu besilisa. Uzosichaza ukuthi ubani, ubuya kuphi, udume ngani, waziwa ngani, then you'll do the same. Okay. Lo khulumayo udokotela u2+2 odabuka lapha kwamhlaba yalingana wakhubalo lembi wegcikeni. Udume ngokwelapha ngokwendabuko. Abaningi ke bathi ngiyathakatha kanti cha. Umelaphi nje usiza abantu empilweni zabo. Awuthakathi. Angithakathi baba. Awuthakathi. Angithakathi. Sidlule. Size kwebhuti. Lo khulumayo ushoba lenkonkoni ophuma phansi endaweni yaseNewcastle. Ngiphekwe nasi isikadla senyama usilahlenhle. Okay. Ishoba lenkonkoni. Yebo. Yini inkonkoni? It's a buffalo. Yiloko Yilokuphethe. Yeah. Halala. So wena njengoba umphekela uliphathi ishoba lenkonkoni uyena nje uphathi ishoba lenkonkoni. Ngangiliphatha before. Ngase ngiliyekelela kuye ngimnikeza amandla. Okay. So awusaliphathi manje. Ngisaliphathi ngoba seliphathwa nguye. Seliphathwa umina. Oh. Uyazi why ngibuza lento engiyibuzayo. Angazi noma ukuthi ishoba lenkonkoni efana namanye amashoba ngibona amanye amnyama. So I don't know ukuthi ngabe lawa amnyama nawo abiza ngishoba lenkonkoni or ahlukene amashoba ngokwezilwane zasemhlabeni esinazo kodwa leli lenkonkoni njengoba kwishoba lenkonkoni ke lakhiwe. Okay. Laba nobuthakathi plus phakathi. Marungena njalo imthakathi kuyothawu phakathi. Okay, but I'm very interested now to know. I know ukuthi you were explaining ukuthi ishoba lenkonkoni upheko baba busuqedile before ngizoqhubeka. Yeah, mawufuna ukwazi ngale show. Ngifuna sigene kulo manje ngiyazi ukuthi it was not part of what we're going to talk about, but I just love it. I'm so like now because I think it's going to help a lot of people. Yeah. A lot of people that will need to understand. Udoctor uqeda ukuthi amashoba ahlukene ngezilwane ekhona emhlabeni. Before ngizoqala kudaba lwami, ake uchaze idokotela ngalamashoba lawo ukuthi kahle kahle yini ishoba ahlukene kanjani. Then uzokusiza siyakhuluma la sonke. Okay. Angeke ngikhulume kakhulu ngamanye amashoba. Ngizokhuluma ngaleli kaNkonkoni, elikashoba lenkonkoni njengoba liphethe. Ukuthi leli umsebenzi engamnika wona. Ngoba mina angithwasisi ubungoma. Kodwa ngithwasisa bunyanga. Kwehlukene ke lokhu bunyanga nobungoma. Ngakho ke mina ngamnika leli shoba. Ngathi leli shoba ngalipheka ngendlela uyazi ke ngamdlulisela endaweni ezinzima ezijundile futhi. Ukuze naye abe indoda. Ingakho ngithi mina leli shoba ngali suse esandleni sami ngalinika yena. Ngangaba namona. Ngamenzela nje into yakhe ngaqeda ngisho abazali bakhe bayazi. Ngaqeda nje konke complete ngathi ngahamba uphelisa abantu. Okay, doctor ngiyabuya ngaqedi. Ungifuna ukuphawula uthini la lento esikhuluma ngayo before ngizoqhubekela kumbuzo olandelayo sise kuyishoba ngoba this is very interesting now. Khona ongafuna ukuphawula ngeshoba. Specifically this one. Linomkhuba wale liwenzayo mangifika olwandle. Okay. Yeah, ngiyakhona ukucontrola ngalo olwandle. Okay. Ngithi mangabe ngisiza umuntu. Kunabantu inhlobo zabantu ayifani sisizayo. Yeah. Abanye abantu banemfihlo ngeke akutshene ukuthi yena useke wabulala ukhipha izisu.
but athi kufuna ukugezwa. Okay. So mangithatha lo msebenzi omkhulu enginika umyalelo engawuthola wophuma eJordan ngoba kulemfihlo lesho wawuthi akekho umuntu engiyomfaka emanzini mina ngizongena emanzini ngibiza amanzi asondele kumuntu wena uzongena emanzini ubiza amanzi asondele kumuntu umuntu uba ngemva kwami angimbamba umuntu mina okay and angimpusheli ukuthi abe ngaphambili yimina oba ngaphambili awumbamba umuntu uma umfaka emanzini no kufuneke abe ngemva kwami kungabe kumele simbambe or akabanje uma ufaka emanzini kuyahlukana ngithi vele ulwandle ladonsana liyahambisana so mina malifika kimi lokho kufike kwenzeke lamanzi ipower yakhona ifike inginike lokuthi leshoba ngingalicontrol ukuthi lama waves angaphakami ukuthi overpower or overpower lo muntu ozemva kwami yes. Oh wow, thank you. Before ngizoze ngibuza noma isibili ngingaba khona ufuna ukusho la because sesoyivala nje bengikade ngithi nje okubalekile ukuthi isintu siyaphila futhi asisoze saphela. Ekubalekile ukuthi umuthi ngiyayibatshela ukuthi abantu abadla umuthi uyalekelela empilweni zabantu ngaso sonke isikhathi. Impande zomuthi zababa zashiqula. Ilokho engihlezi ngibatshela khona ukuthi abantu abangakhohlwa ukuhlala nje beyibukele phansi. Umuthi ungqongqoshe ongenamnyango ungena nomaphi. Nizile babukeli bami emakhaya umuthi ungqongqoshe ongenamnyango ungena ngabe kokuphi. Dr. 2+2 uqeda ukumention something very important to me and I believe that even our people that are watching the show they would love to know more what you just said. Dr. 2+2 uthi wena awuthwasisa ubungoma uthwasisa ubunyanga. Maybe ungachaza ukuthi ubungoma nobunyanga abufani ngoba wena usho njalo. Abufani kanjani? And can you jump and be a nyanga if maybe there is one of these two that is bigger than okunye? Like ngifuna ukunderstand lapho ukuthi mawuthi wena awuthwasisa ubungoma uthwasisa ubunyanga and wena uchazile ukuthi futhi lento zoyithiwa ayifani asifani kanjani and kwenzakalani ngifuna ukwazi ngalapho. Okay, ngizokuchazela lana ngoba ngeke ngichaze kakhulu ngachaza kushonilanga. Lokho ngachaza baba. Ngachaza kushonilanga kodwa ngizonqamulela. Ukuthwasisa kobungoma ikakhulukazi isukele umuntu engenwe umoya wobungoma okufanele ukuthi agcine usiko lobungoma. Njengami mina ngiyinyanga mina kodwa usiko lobungoma ngilwenzile ngaluqeda ngelekeqe ngaphuma kulo. Okusho ukuthi umuntu oyisangoma ukhona umuntu oyisangoma onomoya wobungoma nje isangoma sibhula ngamathango senza umsebenzi wobungoma ngoma simixanga nobunyanga. Ubunyanga kakhulukazi uhambisana nalento engathiwa ubugedla. So lo ibunyanga manje le ndoda le yafika le indoda ixakekile ngokubunyanga ngathi mina hayi kusekhaya. Yalena ke ndo la ebunyangeni kufuna ufunda ukuthakatha ufunda ukwazi ukuthi la ebunyangeni kunesikhwama sokulapha kunesokubulala kunesokudlala kunesingasona sokudlala. Angithi yabona zehlukene njalo ngabala kushonda ngikhwama zobunyanga. Manje ke lezi khwama kuyashilapha ebunyangeni kuyanqamulela la ebunyangeni uyakwazi ukuthatha umuntu ongenadlozi nje uthi ufuna ukuba inyanga namhlanje umphendule manje umfaka ipoko umfundisi ebunyangeni. Kanti lapha ebudlozini ulawulwa yilaba abantu abakungenile wena. Wow. Okay. Masingabuya nje kancane when it comes to indaba yedlozi njengoba umkhulazo. Idlozi lilibele silikhuluma nje iqiniso. Mina nje njengami specifically lilibele into engenza ukuthi ngisho njalo. Ngilithole vele lithwetshuliwe kunini baqala bedlala ngalo. Okay. So that is why ngastaka ngangazi ukuthi ngizoqala ngapi ngenze njani. Ngabe kade saphumelela. Ngabe kade sawenza umsebenzi ufuna umathongo ufuna abakithi ngendlela ekumele siwenze ngawo. Idlozi lalivele lithwetshuliwe. So kwase kungasekho ukwenza njani ukuthi usungaqala phansi uyobuyela edlozini uzoyilungisa le inkinga uyoqala ngapi. Amandla ungekho kumanje nje isimo sokuphila singekho right. Noma kuthiwa uyasebenza uzoyiqala ngapi inkinga kakhokho wakho kakhokho. Kuzoshisa. Sekuyaqala kuyashisa. Hayi sekusho. Wow. I-challenge kakhulu when it comes to endabeni yedlozi. Asisho ukuthi idlozi alisebenzi yes liyasebenza but kumuntu onemimoya yobudlozi.
So into engifuna ukuyazi kunina babili Dr. 2x2 nomntwana wakho uMthoko igama lakho Ushoba ledlozi leNkonkoni. nomntwana wakho ushoba leNkonkoni ungixolele ngizophinda ngithi No. uMthoko mase ngikhohle. Akunankinga. Yes. Into engifuna ukuyazi ke uyabona into oqeda ukuyikhuluma dokotela ibaleke kakhulu and izosiza abantu abakhulu abaningi. Lento oqeda ukuyichaza ngenyanga nobungoma. Why ngisho njalo kunabantwana abasema universities abasezikolweni kunabantu abasebenzayo mara abanganalo lolwazi lolwena onalo abacanga ukuthi umngoma nje konke or uyinyanga nje konke or abacanga ukuthi meqale ube isangoma before uzoba inyanga angazi noma uyangithola yini baba. So ngendlela oqeda ukuyichaza ngayo iyangijabulisa but ke besingekho lapho bengibuza nje ngeshoba ngisangena lapho sesiyaqhubeka ke manje. Babukela bamakhaya namhlanje sikhuluma ukuthatha kwamandla abantu izinyanga inhlanhla ukhulume ngenhlanhla kwenye ishow esiyenzile nawe. Okay. Wakhuluma ukuthi abanye bomndeni bakho ukuthi bethathe inhlanhla yakho olokho ophiwe khona or sometimes bebona ukuthi uyinto njengabalekile emndenini bese beyakuthatha or besikhuluma ngokuthwebula. You understand? So manje ngifuna ukukhuluma ukuthi siyezwa manje bayasho kuma social media ukuthi ukuthi hey wena izinyanga ziyathatha amandla abantu ziyathatha inhlanhla zabantu. I just want to hear your thoughts on that. I'm sure nani ngenizwe plan yabantu khuluma kabi. Eish kusiyama. Kunjalo nje. Sikhuluma ngamandla ukuthathwa kwamandla abantu nenhlanhla zabantu abalaphi bendabuko ngoba sibathembi. Asazi ukuthi umupho siza umuntu ungasiza. Kanti ke akekho umuntu lapho wendabuko ongasizi. Okay? Akekho umelaphi wendabuko ongasizi. Angibeke kanje. Abantu uma beneyinkinga ezidinga abelaphi bendabuko abagijime baye kubelaphi bendabuko bakithi. Why? Abalaphi bendabuko bayalapha. Inkinga isuki nawo. Wena umuntu uyakumlapha. Wena umuntu oyakumelaphi wendabuko. One, vele muzoya kuye usukhombisa ukuthi wena wazi kakhulu then yena hayi khohlwa akekho umelaphi ofuna ukuthi uzomshayela umthetho endumbeni yakhe. Ngisho uhulumeni akwazi ukushaya umthetho esigodlweni sendoda. Idlozi linamandla idlozi. Abelaphi babanemfihlo ezijulile kakhulu. Ingakho kunemithetho ethize mawungena phakathi endumbeni indumba nomunye ayifani ngoba lento sifunde esikoleni esonto. Awukwazi ukuthi abelaphi abalaphi. Abelaphi bala nguwe osuku nenkinga and two umelaphi akakwazi wena. Why engasebenzisi angathwebula idlozi lakho wena uthi uthwebula ubani? So abantshontsha inhlanhla zabantu. Angeke abantu abaye kubelaphi bengadukiswa ngabantu. Angeke umelaphi umuntu umthanda Nkosi yami ngoba ufika amnika isikhathi sakhe amnike incazelo zakhe amkhiphele imfihlo zakhe aphinde amnike umuthi ojulile athi akahambe ayophila ayolwa nayo yonke into yakhe. Angambulala kanjani lo muntu loyo ngoba umelaphi kahle kahle ungumphilisi ungudokotela ungumhlengi uyamhlenga lo muntu ngamanye amazwi uthatha isiguli asiphilise. So angakubulala kanjani instead ukuthi akuphilise. Inyanga ingumphilisi baba. So abanye abantu badukisa abanye abantu ngokungabi nalo ulwazi oluhle noma olugcwele. Bese abantu besaba kuye inyangeni umuntu abonele endlini nento edinga ukwenyanga. Umuntu agijima esibhedlela agcine esibhedlela sedlulile ngoba lento ibidinga ukwenyanga le. Zikhona izinto zehlukene. Manje simbono yabantu ngeke siyishintshe futhi sonke ukuthi mayifane. Kodwa abantu abangadukisi abantu. Oh wow. Nizwile babukela bami emakhaya inyanga ayithontshi or ayithathi inhlanhla zabantu or amandla ayikho into enjalo. Abantu mabaye ukudukisa abanye abantu. Angizwe shoba leNkonkoni wena your thoughts on this. Yazi mangabe singathiwa sizama ukulungisa nje silungise lenkulumo izokwazi ukuba clean. Yini ekufanele ibe nayo or mhlawumbe ezokwenza ukuthi kube lula ukuthi ngiconnect nedlozi lakho. Kube wena usuka lela usuka khona nami ngihlala la ngihlala khona. Anginawo connection wabantu bakini, angazani namuntu wakini, angazi ngisho iliba lakini elilodwa mangiphahla ngiyophahla ubani sengikuthwebula nje. Ubani ngizobe ngimphahla ngizobe ngibiza ubani. Kancane shoba sebafikile labafana. Ake sikhulume lento.
khuluma baba. Aze umuntu ethi yena inyanga yamenzakalisa noma inyanga yenza into wrong kuye yamthwebula idlozi. Kukhona labagejana khona nenyanga. Akafuna ukukhuluma iqiniso. Yangizwa manje. Ake sikhulume ndlela. Uyabona vele ugejana nenyanga engikukhohlise mina ngisho ungaphapha ubona abantu ukhulume kabi hey udokotela ubani yekuye this and that wangenza ukuthi akalaphi hey kunje yena ngeke aye kwimedia lapho ukhulume khona. You know, lento ihlekayo and it's the case. Now ungibuyisela sengikuzwa ngizama ukuzwa and ngiyakuzwa. And manje uqeda ukuthi yena ngeke aye kwimedia mara wena uzophaphe khona because that's what's happening now. Angithi sizama ukululeka bakahlahla siyafundisa la sifundiseni sizwe. No ngiyayithanda lento okhuluma ngayo Dr. but qhubeka. Uyabona anyway uma wena umelaphi wakho kukhona into ongayibonanga kahle kuye uyayamazi la umfica khona wayengakubizanga uyayazi indlela la wamthola khona buyela kuye isintu lesi lapha kunyangeni kuno plan A kuno plan B kuno plan B C and then ungazi uyofa levels yangizwa inyanga iyakwazi ukuthi okay ngoba lokho akukusebenzela ngomuthi awume ngomuthi sifaka uyibhokwe la kuwe or sifaki wine. Noma sifaki wine. Yes Dr. Angithi manje thina singabelaphi kwabantu. So abantu abaphiliswa izinto ezifanayo and abantu abaphiliswa ngendlela efanayo. Ngiyibona umuntu ehlulekile la faka isibhoko. Uma kumele sithakathe asithakathe. Sisazama njani lapha? Sisakulekelela umuntu noma isiguli ukuthi asigcine sizwe lesisekhaya. So akekho udokotela ngithi mina wrong mayelapha ngendlela yakhe. Kodwa abantu ibona abasuke bayelapha ngama attitude abo. Ayosukela umuntu lapha athi dokotela zingaki inyanga yinonekise kungilinganise nje kwenyanga noma kudabula uvalo legoli. Yini? Angithi wasuka wena washiya mina. Wayane Okay Dr. Asiza shoba lenkonkoni. Wena kulovo lakho lena sizodlulela phambili wena ungathini sakakhulumile uDoctor okuningi okubalekile okuzosiza thina singabantu sibukelele manje izenthoughts manje. Umuntu akwazi nakuqondisise kahle ukuthi isicathulo sishisa umnikazi. Nazo inkinga zakho zaziwa uwe. Yebo. Mawungayisukumela inkinga zakho uthi mawufika kimi bese expect uzoperform magic. Wena uneyinkinga zakudala zango 1970 bantu uhleli nazo awenzi lutho awunyakaza awunaso nje ngisho isiwashona lesi spink ezinye izingane ziyageza ichithe zibe zinhle zibe right bashawo hello left and right wena maqhamuka wena kuthiwa awu na bese uza kimi ufuna mina ngiperform miracle ngunika umuntu ozosebenza kusasa. Siyacathulisana ngithi asambe kahle akungathi ke mangabe udokotela njengoba dechaza ukuthi akufuneki ukuthi mangabe ezobeka leli plate athi ngila ngizokusiza ngalo bese le plate wena mawubona ukuthi aluwenza umehluko bese ugijima uyothi hayi udokotela kasebenza ubani uthe udokotela kasana indlela ukukulapha. Nanokuthi size sifike lapho ke nje angithi amandla akhe amenza ukuthi akaphelele la plate bakithi. Mina phela ngiyayithakathela mina ngisuke ngilinde wena ngayo yonke indlela ozofika ngayo kimi. Manje wena mawuthi amandla akhe aphelela la ngizokufaka eclassini odeserve kulo bakithi. Yebo. Dokotela wena ngiyangithanda ufaka neclassini lakho ba usap A sabi awukwazi ukujumpa uzojumpa kanjani izihamba ngama level. I love what you guys are saying now and it's taking me to the second point. Very interesting. Lagu survivor the fittest. And I need your thoughts. Ngifuna ukuzuza uvo lweni. Ngizofunda nje lokho engizokufunda. Then wena uzoyichaza ngendlela yakho. Kukwena ukuthi ubeya kanjani. Wena ula into engiyifundayo mina. Wena uyichaza ngendlela yakho. You know what I liked about this show? And I thank God and my ancestors for that. Whatever I'm doing, it's always link. Nalento amankhisto abaseyikhuluma link. Ngiyafunda. Why most of the time ubungoma is associated with poverty? Kungani ngaso sonke isikhathi ubungoma buhlanganiswa nenhlupheko? Angeke ngiyiphawule. Phawula Dokotela azoyiphawula. Ngokwami kwalento ibuyela back to lento besikhuluma ngayo ukuthi ezinye zezinto zinento emdanti ngiyibeke kanjani. Yiko ngithe idlosiluma bambezela.
Angeke edlozini wenza into yobungoma uthi uzowenzela umuntu oyedwa. Mawuqeda kwenzela lo gogo kuvuka elinye ikhehla nalo kufuneka ulenzele. Uyabona ukuthi bonke labantu benzani banama demand. Lamandla wena awukabi nawo. Let's say for instance bakukhipha emsebenzini awuphumi nalutho. Or mhlawumbe vele bamoshe yonke into yakho kuthiwa kufuneka uvume idlozi. Ulivume uzowenza ngani yonke lemsebenzi? Nazo. That's problem number 1. Siyaqala manje ibe associated to what? Poverty. Yes, sekuthiwa hayi izangoma vele ziyahlupheka. Hayi ukuthi uhlushekiswa ukuthi kusafuneka uyolanda emuva. Awukwazi ukujumpa kujumpeni. There is why ngithi mina kulula ukuthi mangabe ubona ukuthi kulezinye ingigulo nje udokotela besho ukuthi mangibeke lokhu la this is my level usub A wami lo. Mangimbona ukuthi usub A akasebenzi. Siyasuka phela la siya shift saka sub B. Okay, doctor. Enye yezinto elimazayo imndeni yethu baba. Uma siphuma sekuthwaseni noma bephuma bayekuthwaseni eminye imndeni yabopha. Yakwazi ukubopha. Ebopha ngenhliziyo. Uthi into zakho. Uyabona nje uma kwamukela isiphiwo sokwelapha ngesintu noma ngabe umngoma noma ngabe uyini awusimngoma noma uyini isuke vele abantu bakini bangeke baze bakuthanda. Uma usathanda umndeni wakho wonke ayi awangeni kahle la kule industry. Kule industry kushintsha umakhelwane athi isikhova sibone kwakhe sakho. Yabona nje mina ngoba ngaxoshwa imfene kwelakithi. Ngaxoshwa imfene. Ngaxoshwa imfene. Imfene le the baboon. Is it baboon? Yeah. Okay. So abaningi bazi ukuthi mina ngifuye imfene, inkawu yini, utikoloshi bayibona yonke. Mama kubona nje emzini abantu noma walala kamuntu uthi yimi. Inkolelo lezi. Badokotela. Makamuke ingane nje ngihlangana nayo noma ngithi ngishiya imoto ngiphuma ngenyawo. Uyoba lengane nangumthakathi. Izwa lento abakhuluma ngayo khona la igcekeni. So ezo zonke izinto lezi Dokotela umuntu walala kabi. Vela athi uwe. Okay, proceed. Uyabona asithandwa thina. Asithandwa. Manje awuthandi waqala nje bakubona ukuthi unemoya. Vele izinto zakho zoba nzima kakhulu. Ufuna ulimpe enzima. Ingakho mina ngithi ngikhona abangidingayo. Ngikhona abangidingayo. Abantu abaningi bayaye bothwasa bababuyi bangasebenzi. Lokho umlandelo walokho poverty. Yangizwa. Bayaye abantu abanye bayothwasa bagcine behlela lapha bengaphumi ngenxa yemndeni yabopha manje imndeni. Yabona umndeni nje ngempela. Ngiyabacela bonke abantu abahlushwa emndeni basondele nakimi. Sixoxe sibone. Bonke abantu abahlushwa emndeni basondele kimi sibone ukuthi bangadlula kanjani empini yomndeni. Bakwazi ukuphumelela badlale impilo zabo empilweni. Ngoba uyabona mina ngiphethe umanqamulela mina wempilo. Ngihlezi ngibatshela lapha ekhaya. Mawufuna right. Ufuna ukuthola, ufuna ukukhuphula, ufuna ukwenza mangikwenzela fast ngale ndlela ufuna ukuthi wenzele ngayo. Uyangizwa? Angincenge mina. Mawuzolokho wena uthatha izinto ezincane uthi usafuna ukuhamba uyophahla uyabuya. Uyayibambezela njalo isikhathi siyahamba wena. Kanti mina mawuthi asidudule mina ngiyadudula baba. Ngiyadudula ngempela ngoba ngisuke ngenzela ukuthi uphumelele wena wonje wona lo mndeni ongakufuni loya. Ubuye ujabulise wona lo mndeni ongawufuni. Phumelela usakubhekile wena. Ingakho sigcine singabelaphi sinezinto eziningi elekelela abantu ngoba ngempela lapha nje kunzima. And manje yabona nje makusekhona isangoma esilambayo ngiyasixolisela bakithi. Asinyusa amasoki sihlahle phansi amathambo sithathe izibhoko sithathe utikolo sithathe umkofu sithathe umantindana. So wena no singadlali ngomuntu baba. Ngoba wena kuhlalele egxoleni elilodwa. Abantu abakhuphula umsebenzi yakhushula. Dokotela wami nawe shiba lenkulunkulu. Dokotela uthi abantu isangoma esilambayo. Anyway bengikhuluma ngayo vele ipoverty. Asilahle amathambo. After walahlile useyisangoma or usumthakathi usune ubungoma phela kuphila kuwe. Akushintshe lokho. Okay. Angeke uze kushintshe. Ngalento yokulapha ikuwe nokuthakathi bukuwe. Njengoba udokotela lento beyichaza ukuthi izikhwama ezihlukene. Asikho sodwa ngeke futhi sifike sodwa. Yabona nje abantu bayathanda ukuthi umuntu ethi yena isikhathi eside mina konke kwami kuclean.
Mawusanempinda amshaye nje ayikho into nayo enhlini. Usakwazi ukunika umuntu isikhafulo bese uthi wena uclean. Unaso isikhwama esingcolile nje. Ubuthakathi bona lo. One of the guests I had on the show, he once, it was 3 guests. Okay, I'm not going to name it. We were talking about Eastwell. I think Eastwell, yes. The guest asked another guest, why I'm saying this, I laugh because uyichaze nje udokotela ukuthi umthakathi angazi ngiyakubuza wena nawo umthakathi. Awu mina ngiyayithakathela. Okay, let's close this. Thank you so much. On that note, nibazule bachazile okuningi. And into engiyithandayo, it's honesty. And chef, masothakathela impumelelo ku right. Asingathakatheli ukumisa impilo zabantu. Okay, ngiyakufana. Ngiphumile lapho manje. Yes. So, bachazile and into abayichazayo ngabo it's all about iqiniso. And into abangayimela nakusasa. Akusiyo into ukuthi bathi bazela bathi usibani bani uyathakatha cha into yabo. Doctor 2+2. Let's do a chess. All of us. Let's do a chess. Come, doctor. Mama. Yes. Chess. Yes. Doctor 2+2. Ngicela sikhuluma ngokuhlaba. If you remember the other show I stopped you because bengazi ukuthi khona la siyohlangana khona. Okay. Ngenye imini sikhuluma ngokuhlaba. Ngifuna ukukhuluma ngokuhlaba and why ngifuna ukukhuluma ngokuhlaba? Angazi ukuthi singabantu siyahlaba. Understand ukuthi kungani sihlaba. Sisithole sifake iphandla, kungani sifake iphandla. Ngifuna ukunderstanda ngendaba yokuhlaba nendaba yeziphandla. Angazi ukuthi ngingakhona ukungisiza kulolu hambo lo. Ngeke ngibe mude lapho. Ngoba Ephandleni okuhlabeni. ukuthi angiqonda ukuhlaba. Ngoba Ukuhlaba, angithi siyahlaba. Some people they will say we are serving ancestors. Okay. Ngegazi. Ilapho engifuna ukuenize khona kahle kahle. Esengijolile. Hayi Jula, lalela dokotela. Jula, angithi bengisho ukuthi yes ukuhlaba. So manje uzoyichaza leyo because no, some people like they will say we are serving ancestors. Ngegazi. Yeah. It's like worshiping. They will say you worship your ancestors. We don't worship ancestors, but worship God. Then they will say we don't serve ancestors. We serve God. And then now like, but you why all the time? There's blood. And then the second one, pantla. So there are 2 things here. So you can decide to start pantla if you are comfortable. If you're not, it's fine. I don't mind if I raise a point and then you don't answer it. No, I don't mind. Life goes on as we move. Thank you. Ufuna siqale ngani? Ngephandla. Awume Kunina. asiqale kanje. Le yokuhlaba ibaluleke kakhulu okwesintu sethu njengama Africa ukuthi silandele amasiko ethu. Qedile lapho ngicela ukuma lapho. Not a problem, dokotela. Bese ngithi leyo ukuthi siwa worshipa ngegazi noma ngani umuntu usukenza elawulwa egcina ngendlela asuke ethola ukuthi akwenze ngayo noma elawulwa abakubo lapho. So sisuke singenankinga ke nalabo bathi bona bahlabela lo Jesu wabo. Ukuthi bamhlabela ngani noma ngamawayini noma benzani uma ekholela kukho lokho kumsiza yena. Thank you. Yes. Amen. Khangisa. Amen. Kodwa mina uma ngihlaba imbuzi inkukhu ngigcina usiko lwakithi and ngiyaziqhenya ngalokho. Ngoba khona kwelapha noma kwendabuko kumele ngigcine mina ngijabulise labantu engihamba nabo abangasekho emhlabeni. Kubalulekile ke lo kodwa angifuni ukuba mude kakhulu futhi. Not a problem, dokotela. Yes. Chef, Yebo. ngithanda ukuthi nje abantu babe nokuqonda ukuthi singabantu umuntu nomuntu kunomuntu aphila naye okuyena omlawulayo. Kodwa usiko impilo lokuphila komuntu alishintshi. Kukhona into engeke uyishintshe okuwusiko. Ekhathini zakudala inenhlanhla ngoba vele mina ngangenwa elamakhosi asendulo. Makhosi akudala
okunamakhosi amanje nawasendulo. Cha, angithi ngokuchazela ukuthi mayefika kimi echaza athi singamakhosi asendulo. No. So amadlozi kunawasendulo nawamanje. Uyazi ikanjani lento chef? Sichaze ibe lula uzokwazi ukuthi umuntu understand. And yazi ngizocela ukuthi ubheke le camera le and then ungibheke nami futhi ngoba lena is just a request for you to explain. So ngicela ukuthi uchazele ababukeli bamakhaya khona amadlozi awasendulo nawamanje. Amadlozi ayafana ayivele khona kwasendulo awakaza shintsha. But when uthe kunamadlozi awasendulo amakhosi enginawo mayefika kimi echaza athi angamakhosi asendulo abanikazi bomsebenzi bona abantu bokuqala. Okay, ngiyabuya ke futhi before you proceed. The question is still standing. Kunamakhosi asendulo nawamanje. No, kunamakhosi omkhathi. Kunamakhosi asendulo kunamakhosi asentabeni. Maningi amakhosi ahlukahlukene. Yes. Let's not lose each other here. My question is, kunamakhosi amanje nawasendulo. And my question is based on what you said. Kulento ishilo. Then usungachaza ke ngomkhathi and what. Ngifuna nje lo umbuso mina uphendule wona. Angithi chef, wena usuke wathatha le part kuqala yokuthi ngithi mina amakhosi asendulo. You didn't want ukuthi mina ngi-explain elaborate ukuthi mangikhuluma ngamakhosi lawe ngikhuluma ngawo. Indlela kimi abazichaza ngayo. Now do you understand? Hayi ukuthi kunamakhosi akudala kunamakhosi amanje. Indlela engamungela ngayo. Yes. Asidlali la. Angidlali nami. Ngibuza umbuzo. Yes. Wena kumele ungiphendule. Yes. Then you proceed. Yes. Mthoko. Yes. Kunamakhosi asendulo nawamanje. Phendula umbuzo wakho. Cha. Thank you. Then you can proceed. Yes. So, ekuchazeni kwami ke mangikhuluma ngamakhosi. Ngikhuluma ngabantu abangena kumina, abantu abanginikeza umsebenzi. Yes, mabefika besichaza, bazichaza bathi bangamakhosi asendulo. Abanikazi bomsebenzi. Bona abantu abaphethe zonke izikhwama. Nazo. Sibuyele endabeni yokuhlaba. Bathi bona babe ngamabutho. So, uma ngabe kuhlatshwa usikompilo lolo olwalivele lenziwa. Zazi ngeke itoro kudala. Yonke into kwakuphilwa nje kwakuhlatshwa. Nemvelo. Yes, kwakuyimvelo nje. So, uma ngabe kuze endabeni yokuhlaba, ukuhlaba ngeke ngize ngiyeke ukuhlaba. Ngizohlaba nje. Kusasa usikompilo lami lo. Angeke ngize. I think ukhuluma into efanayo nodokotela but ukuthi wena usuke why prolonga and then that's where I had to ask you a question. And ngizowabuza nje ama-question. Akunankinga, no problem. And ama-question amabuya kulento osuke uyikhuluma then bese ngeke. Yes, no problem. Are you done? Can I proceed? No, you can proceed. It's okay, fine. Do you want to say something dokotela before siqhubeka? Ngicela siqhubeke. Angifuni mina siqhubeka, ngifuna ukuthi ukhulume into ofuna ukuyikhuluma. Uyabona la sikhuluma ngesintu, sikhuluma ngokwelashwa, sikhuluma ngamadlozi, ngokuhlaba. Engithandile ukuhlaba. Kubalulekile manje ukuthi bahlaba. Dokotela, you are spicy. Okay, qhubeka dokotela. Yebo. Kubalulekile ukuthi abantu behlabele amadlozi abo. Lokho kusiko mpilo lwethu. It's not that we are serving the ancestors. Akusho ukuthi we are serving the ancestors maslap. Akusho njalo. Akusho njalo. Cha, usikompilo lomuntu. Usikompilo lomuntu. Dokotela. Yes, dokotela kunombuzo. Uyazi ukuthi into ehlupha ngalento obungizwa ngithi mina ngicela kuba mfushane ngokuhlaba. Ingoba njengamanje sekonakele kakhulu. Sekonakele kakhulu ezweni lakithi. Uma uthi ekhaya ucela ukuthi uye komalume uyohlaba usathenjwa. Umuntu ufuna ukuhlaba nje uyalandelelwa nje ukuthi why wena. Uma uthi ufuna ukuginqa inkomo eziwu4 ubonge ekhaya, abasa-understand wena ukuthi ufuna ukubonga emadlozini akho. It's just like wena sekunento ozoyenza noma uku-empower nje. Khona sokukhona into uzophakela wena noma kukhona into ofuna ukuyenza ke manje. Yabona nje njengami mina ngisenampilo emhlabeni baba mina nje vele. Ngiyasatshwa. Ney'ngane ziyabaleka ngokuqhamuka mina ngampilo nje emhlabeni. Nasemndenini mangithi akuhlangana umndeni basaba. Mina nje kunzima. Hawu dokotela wami.
Mara mina ngiyangithanda shemdokotela udlalo yazi. Hayi ngiyasithandela wena. Shobale Kokon, is there anything that you want to say at what he just said? Nginga-eda nje la Unga-add, ekuthenini baba. umkhulu njengoba echaza ukuthi entweni ehambisana nokuhlaba when it comes to imindeni vele sinama-challenge amakhulu kakhulu. Big challenges lena futhi engi-overcome-eki ngoba lesikhathi wena unenkinga ekubhekisa khabo mama wakho kufuneka ubuyele khona uyoyenza kubo leyo afike umalume athi no wena unelikini umama wakho samkhipha la ekhaya iyaqala inkinga yomuntu ayisaqazululeki. Ingakho ngithi mina ngiready kulabo bantu ababhekana nalezo nkinga mawuthi yakomalume ushayise buya kimi. Mina ngizoba umalume wakho mina. Ngoba udokotela wakho ngebe umalume wakho. Uphinde ube ubaba. Ngikuthwalise ngempela sidlule kule. Oh, but udokotela kithi siyakusaba wena nje wena. Ngithando mina. Abantu basaba into engekho. Baningi abantu ngiyakhala nje ama-customer amajika athi mina ngisaba wabona noma zobuye ephila kimi. Vele mina ngikuncengi ngoba kudlalwa lapha. Ayikhona ngikhohlise mina lapha. Akudlalwa nje ekhaya straight. Awunasikhathi wena dokotela. No, mina ngiphusha lento engiphushayo ngoba esikhathela abantu abazofika emakhaya bathi thina siphethe imithi engasebenzi. Ngoba umuntu ethe futhi amthinta, ngithi ngingathi ngicaba iChina kwadaleka inkinga. IChina. Hey madoda. Ngithanda ukuzima okukhulu ngathi mina yes. Ayibona umuntu etefa le. Thank you dokotela. Sikhathele abantu abeza kuthina singabalaphi besintu befuna usizo uma sibasiza bese beyahamba bethi asisebenzi sibe sisebenza. Dokotela 2+2 is weights, which is true because that's what we see now kuma social media. Izinyanga bayazisho bayazigxeka and but we're not about that. Lena ibaleka kakhulu even nakimi ngingu manje zemtotsi. Ngisacela nikhulume isiphandla sibaleke ngani sifaka kanjani sifaka kuphi and why ngibuza lo mbuzo and not all of us sinama families sinomama nobaba abazi isintu. Uzohamba sometimes bethi wena kumele uhlabe ufake isiphandla uzibuza imibuzo ukuthi kanjani ngoba let's not lie, not everybody is good to give instructions and full information. Angazi noma niyangizwa yini Kuzwakala kahle. Mina njengoba sengikhulile senginengane weshoba uchaza. Okay, chaza shoba lengongolo. Ngizokuchazela nje belula futhi. Ekuzeni kwesiphandla isiphandla nazo asifani. Nazo Kunesiphandla sakhabo malume kunesiphandla sasekhaya kini. khaya ngobaba Baba. okhabo Malume kukhabo mama. Okay. Yes. Awukwazi ukuba nesiphandla sakhabo baba ekubeni wena izinto zakho zingakalungiswa zaphelela ukuthi ungene kulesibongo sakhabo baba. Iyaqala inkinga yokuqala ibalapha. So isiphandla sakho sokuqala Isiphandla sakho sokuqala uzosithola khabo mama. Angithi uzalelwe pha uzalelwa ngemshadweni mangaba uzalelwa ngemshadweni. So wena isibongo sakho sisasa khabo mama. Zonke into zakho ezidinga idlozi ezidinga ini uzozilungisa khabo mama. Ibuyela back ke lento ekuthenini sishaywa yile mindeni njengoba udokotela esho ukuthi imindeni iyashaya kakhulu. Ngiyahluleka ukuyenza lento emndenini. Angisakwazi ukusithola isiphandla sami sengiyajika ngenza njani ngiye ekhaya khabo baba bangifakela isiphandla ziyaqala into zami ziyabheda. Angihlawuliwe lapha. Angibizi lesibongo ngokusemthethweni losiko lomuntu ophilayo. You just mentioned something which was my second question, but it's fine. Before ngiyalapha angize uDr 2+2 ube unikeze indodana yakho. Angazi noma khona ongafuna ukusho. Right. Mina ngigxila kakhulu ebuthakatheni yabona nje. Mangibuza izinto ezinjena ngivele ngibone ziyangibambezela ngoba angikwazi ukuhlala phansi nomndeni longincengana nawo mina ngixakekile. Ulokhu ngishonisa le yazi labantu bake banqabe uzoyithengela wena inkomo imbuzi. Yonke into uzoyithengela wena just ukuthi nje wena uyithobe phambi kwabo. Bakubhekisele kuze kuyophela unyaka. Bethi bezokunika idate ukuthi ufike ekhaya. Ibhlungu lonto izinto zami zimpilo yami imile. Imile impilo yami kunzima and ayenza kuvele kumele ngiphela kuthi. Ngiyakubo kahle ekhaya ngiyashweleza ngizoyithengela whatever efunakala just that ngidinga nje nina ngishisa impepho ngoba mina ngishisa impepho ningikhulumele behluleke ukuzehlisa bazokutshela ukuthi basindisiwe bona bazi uJesu abasabazi ogogo babo
no anti baba bedlule emhlabeni. Hey, yabona into yasemhlabeni bakithi. Bazokutshela ukuthi bona sebazi uJesu la ekhaya umalume mayesazi uJesu. Angeke asakwenzela lutho la ekhaya. Ibhlungu impilo esikhathi esiphila kuzo. Ubungizwa ngithi nje mina angithandi into ezothi mangiyenza bese ngithinta abantu abaningi. Angithandi. Mina woza wena abafuna ukuthi uhlabe kimi. Woza kimi. Uyangizwa? Mina ngizokufundisa ukuhlaba. Ngifundisa ukuhlaba. Ngizokufundisa ukuhlaba. Uphumelele ngize ngithi mina kubantu asiphumeleleni ngenkani kodwa bese siphumelela sithathe amandla okuphumelela. Sisondle bona laba ya abasinqabela ngithi malume wanqaba wena for 2 years kodwa ngiyakuthanda nayi ibhaki hamba ngayo. Yeah, it's deeper than I thought, and it's also painful to tell you the truth because why I'm saying it's painful. Kunabantu abaningi lapha ngaphandle who are going through a lot because of imindeni yethu, and inzima because umntwana ongazi next, umntwana ubenganawo abazali bobayi2, obe nomama kodwa bengazwani kuleli khaya uthwala kanzima, and we are in that generation where abantwana they are going through that, and then umntwana ayitholanga sebenzi or whatever or akusiyena inkinga kodwa inkinga naye la. Okay, before we close, ngifuna mangithi kuwena, you said something but it's one of the things we're going to talk about. Ngicela ukuthi nje ngendlela eningajula ngayo inhlawulo. Yini inhlawulo? Inhlawulo nibalile. Ukhulumile nawe uyithathile. Sengifuna nichaze ngenhlawulo ukuthi inhlawulo yini? Ibaluleke ngani? Yenziwa kanjani? Whatever that can be said. I know some of the things they can't be said, but whatever that you can touch just to assist the viewer that is viewing us. Inhlawulo. Mina bengathi lo mbuzo wakho kumanje kunzima ukuphendula ngoba mina ngikhonza ukuthakatha. Manje umbuzo wakho angiqondi ukuthi ngihlawulanda kanjani. Okay. Yabo nje mina ngizokhuluma ngokubuthakathi ngithi yabona uma uhlawula kanje ubuthakathi. Shobale gogo. Nawe futhi ulapha. Ayikho enye indlela esingenza ngayo. Okay. Eyona elula ilokuthi siphoqe izinto ngenkani. Okay. Bawula makhaya, I'm sure I'll get other guests who can explain inhlawulo for us. Ngoba my two handsome gentlemen here. Ayikho enye indlela. Uphoqa. So before we closed, is there anything we spoke about izinto eziningi, ukuthathwa kwamandla, sakhuluma ngobuthakathi, sakhuluma ngokuhlaba, sakhuluma ngesiphandla. Any you can touch where you want to touch, an advice or anything that you want to say to the viewer that is watching Munches and Thoughts, and you can also tell them where they can get you if they need you, and of course if you want your numbers to be written down, we'll write them down. That's a free marketing. I will give it to you. Thank you. Khuluma shoba bese ngiyaphetha. Not a problem. Kuba bonke abantu abadinga usizo nababonayo ukuthi impilo imile ngesizathu sokuthi abakhona ukwenza izinto eziqondane nosiko lakubo or nezinto ezihambisana nabo. Ngithi mina awukusondela kushoba lenkulunkulu sike sidlalise le shop sibone ukuthi lokho ofuna ukwenza ngeke kwenzeke yini. Ngoba asekho esinye isikhathi manje. Sibuyela entwenini yokuthi umndeni uwodwa nje asisazwani, akekho ofuna ukubambisana nomunye. Kwale ingane nazo mayekhula zazi ukuthi kamamncane kababomncane. So uma ngabe lento singeza ukuthi sizolungisela ukuthi mawunawo amandla wena ububone ukuthi lokhu ngakulungisa mina ukwenzela ukuthi umndeni wami uzokhona ukuphila kangcono. Sukuma phela ungabusahlala. Nathi nje sila sikhona njengamanje ngihleli la nawe manje ngangingazi ukuthi ngiyoze ngikhona ukuhlala nawe la. Ayikho futhi inyanga engasebenzi. Lokho nje sikubeka ecaca. Ayikho inyanga engasebenzi. Ngibahambile abantu ngandlula kubo before ngizoze ngifike kumkhulu. Hayi ukuthi ngoba bengasizakala. Kuhamba ngani ngama level. Levels. Yes, Levels. Ukhona izinto okhona ukuzenza, khona izinto ongakhona ukuzenza. Ngithwasa nje likamkhulu. Kuningi umkhulu imfihlo asenayo engakafiki kuyo. Ingani ama levels. Ama levels. Yes. Kufuneka ukuvume lokho. Siyabonga. So noma ngawubani onenkinga yena obhekane manje nalenkinga ukuthi usafuna ucathuliswa. Hayi umkhulu nginikile mina izimendlela ngiyiphethe ngezandla zombili.
Yes, baba. ukuthi ngikwenze lokho, ngikutatamise, ngikususe la ukhona, ngikubeke la ufuna ukuthi siye khona. Angithi siyayiphoqa izinto ngenkani. Uma ngabe kuvalekile ukhona umadudula, siyadudula siya phambili. Ukhona umadudula? Umadudula ukhona. Nongqongqoshe onganamnyama ukhona, umavula kuvaliwe. Ngiyabonga. Dokotela, 2+2. Engingakusho esizweni sakithi siyanithanda nonke. Bakithi siyazi siphuma emakhaya ahlukahlukene ney'nkinga ezahlukahlukene. Ngihlezi ngitshela abantu ke mina empilweni ukuthi noma ngabe isiphi isimo obhekana naso empilweni ungacabanga ukuthi uwedwa. Usuku nodokotela u2+2. And angeke uze kuhlale kunje. Angeke uze kuhlale kunje. So sukuma. Nginabantu mina abashiye phansi indaba kaJesu beza kimi. Nginabantu abashisa amabhayibheli beza kimi baphubelele bamnandi manje. Asisebenzeleni okwasemhlabeni ukwezulu sokubona mase sifika khona. Ngoba sikafiki asilungiseni lokwa la emhlabeni. Mina ngiyacela ukuyishiya le number yami. Ithi 072 737 8514. 072 737 8514. Noma ngayiphi inkinga ngizokuxazululela. Engingakwazi ngizokutshela ukuthi ngiyazi. Ngiyabonga. Ndezwile uchazile ukuthi okwasemhlabeni kuzosalala. Okwasezulwini siyokufica ezulwini. Kanti futhi asikwazi okwasezulwini. At least okwasemhlabeni siyakwazi. Yes. Ubani oseke wahamba wabuya wasitshela ukuthi kwenzakalani ngani. Ungayithindi shwele kimi. Siyabuya next time. I think that's your content next time. So, Babula Makaya, as you can see the books, Dr. 2+2 sponsored this show by donating these books. This is my book called On My Own. I am a published author. Phathanani Mbatha. Dr. 2+2, thank you so much for your donation. So, I would love to give my viewers 2 books on this episode. Courtesy of 2+2. I'm on 2+2. Cela ukuthi nimfonele. Ngoba le bali yakhe nami ngiyayithola. So my question to the viewers that are watching Munches and Thought right now, please name one of the guests that I had on this episode today. I had 2 guests, but you can name just one. It's up to you which one you name. And who knows, you might win yourself a copy of my book. And it will be delivered wherever you are, but you need to be around SA. And thank you so much to my team, Black Studios, to Angu, a sound solution. Thank you so much. To myself, Chef Phathanani Mbatha, thank you so much. Zaza Legacy, thank you so much. On that note, it's a wrap. And goodbye. We're done. I hope you guys had fun with me. Lovely. Aish. Lovely. Thank you so much.